Sawubona, ngingu-Dkt. Venkatesh Rajkumar, onguchwepheshe wezifo zezifo ezibhedlela ze-Apollo eChennai. Namuhla ngizokhuluma ngesihloko esibalulekile kuneprologi, okuwukuhlolwa kwezinso. Ngokwenza i-biopsy, sifaka inalithi encane esinyeni, sithathe ucezu oluncane kuso, bese sibheka ngaphansi kwemikroskope ukuze sithole ulwazi oluningi mayelana nezicubu ezihlobene nesinye. Ngakho-ke, into ebaluleke kakhulu nge-biopsy ukuthi lapho ukhuluma nge-biopsy, ukukhathazeka kokuqala engqondweni yesiguli ukuthi ingabe sibhekene nomdlavuza. Ngingaqondisa ngqolowo wesaba, ngithi akuhlangene nhlobo nomdlavuza. Ezinyeni asenzi i-biopsy ukuze sithole ukuthi bukhona umdlavuza. Kunalokho, senza i-biopsy ukuze sithole isizathu senkinga yezinso. Ngakho-ke kunezinkomba ezimbalwa ze-biopsy, inkomba evame kakhulu amaprotheni emthameni. Ngokuvamile, asivamile ukuba namaprotheni emthameni. Uma umuntu enamaprotheni emthameni angaphezu kwavamile okulindelekile ngeminyaka yakhe kanye nohlanga nezinye izinto, ngokuvamile senza i-biopsy ukuze sithole isizathu, ukuze sikwazi ukuselapha ngendlela efanele futhi silebe. Futhi, uma umuntu enokwehluleka kwesinye, okusho ukuthi imisebenzi yesinye ayisebenzi kahle futhi imbangela ayitract. Ngakho-ke, ukwehluleka kwezinso obungalindelekile, lokho kuyinkomba yesibili evamile yokuhlolwa kwezinso. Ngokuvamile, lena inqubo eyenziwa ngosuku olulodwa esibhedlela, akuyona ukuhlinzwa. Uzodinga kuphela i-anesthesia yendawo, okusho ukuthi ngeke kube khona ukusika noma yini. Sizonikeza i-anesthesia encane ngemuva kwakho. Umzimba sinawo engxenyeni engezansi yesisu futhi uzokwenza i-ultrasound. Ngaphansi kokuqondiswa yi-ultrasound, sizofaka inalithi, sithathe ucezu oluncane esinyeni, kube yizicucu ezimbili noma eyodwa njengoba kudingeka, bese siyibheka ngaphansi kwemikroskope. Lokho kuzokunikeza ulwazi oluningi mayelana nesimo senkinga yezinso, ubude besikhathi senkinga yezinso, nokuthi yiziphi izindlela zokwelashwa ezingase zibe khona. Ngokwenza i-biopsy, singathola lonke lolu lwazi futhi siphathwe kahle izifo ezihlobene nesinye ukuze sikwazi ukwelapha eziningi zazo. Ngiyabonga.